eyodwa ngithi perseverance produces success. I'm not sure I call myself as a successful person, but why do I have to fear? Because it's God's favor. Yeah. Sometimes it's fear to blossom influence to shy away. And that's where you have to stand up and praise your God like never before. So that is what if you shine away to tell the world that yes, I'm successful, I'm standing because of Him. Yes. Phokopela mntu omusha. Oqala uzuphokophela fanele ube nephupho uzophokophela ungaphopheli lutho. Dream. I'm still dreaming namanje. Dream and pray and have faith. God will make your dream come true. No one can make your dream come true. Uzofeza iphupho lakho uNkulunkulu ungenani. Dream. Declare. I declared it. Yeah. I'm sorry. I declared it. Ngathi uyabona umzulu kaqala kathathu gogwana ngibiza kanjalo kuzogqoka ijazi lekagqoke lokho. Amen. Ngathatha isikhwama sami nothing. Uzosithatha nawe umuntu omusha njengami and fight for yourself. With God by your side you will conquer. I can assure you. Amen. Dream. God will make your dreams come true. Stick to your dream. Musukuba uvanzi. Lokho kufisayo kumele and pray and have faith. Amen. Work on your dream. If you want to start a business, you have to work hard. You have to network for a business lab. You know working at dreaming yakho. Ngiyakuthi nafuna ukuba udokotela masuku ungapply. Masuku ungafundi uyimisele and work on yourself ukuthola ama good marks for that. Ngeke kwenzeke. You're not working on your dream. NoNkulunkulu uyakubona lokho. Ungakhohlwa phela nayo uhamba naye. The Holy Spirit that dwells in you. Lo khuluma nawe okuhle njalo. Bese isikhathi ukhuluma nathi okuhle siphikisana ngoba sifuna ukufeza okwethu. But that Holy Spirit that is in you, uyaguide. It's you. That's right. Ufanele nje umlalele. That's it. Ogunye, zazi, know who you are and where you come from. Wherever you go, just know where you are. How do you keep on reminding yourself? House of Grace. Mina umama wami unjani, ubaba wami unjani. Yini engifundisa ubaba wami. Mina ngingangani bavele sengikhulile ngane osisibani. Ngamazi nje mina ukuthi ena usindiso ukuhamba kanjani but kuyinto engithandayo. Ngitsho ukuthi lokho okwenzakala phambi kwami ukubuka nami kuyakuzozenzakalela mangenze ukuthi haya ke uNkulunkulu apha ngithe ngalalela izwi lakhe. Ngalalela imiyalo ethi khuleka uhlale ezwini. Mawuhlele ezwini definitely you never go wrong. Noma usubonile wrong uwoze identify wrong wakho ngeke udinge umuntu ozokutshela. And ngeke wena usasuka uNkulunkulu njengomuntu ongalazi izwi lakho ngoba khona usubonile ngeke because uyazi ukuthi uNkulunkulu wakho ubaba wakho ukuthanda unje. You'll be able to kneel down and pray. You'll be able to kneel down and repent. Kundluli. Know where you are, who you are, and where you come from. Imumva lakho umbona ngani introspection yenzayo. Each and every step you have to set goals. After 5 years ufuna ukureach ukuthi maphela lenyanga ufuna ukureach ukuthi while usafuna lokho then you be working on your dream. Says one. While usafuna lokho you be working on your dream. Mawungakutholanga do an introspection we check ukuthi yini angenze khona ka wrong. Introspection ungayenza uye egodini empilweni. But iyakusiza to see lapho lekhe khona endleleni ukwenza ukuthi lento ebefisa ungayiachieve. Okunye ekade ngifisa ukuxoxela kona abantu abasha. Ayilula indlela esihamba ukukhola. It needs guidance. Idinga umzali. And masukhetha ukukhola kwesikhathi even your family
your parents, your siblings. Because when you change nje automatically umoya ongcwele nje basune anointing vele nje kushintshe nje ukwenze lutho bayabalekela. But you need to pray, they will come back.